Ngani zakwethu Khuzwa TV 15 subscribe yashare ngani zakwethu unganaki into eningi ngani zakwethu. Ngabe kusho ukuthini lokho ngesihlalo sikaZulu? Ngabe ngempela umholi we-IFP zonke inquma akayithathayo uyithatha ngoba zivuna yena uThula Sizwe? Izolo release statement esithi uMancinza usediliziwe kubeni yiso lamakhosi akabekwa uMisuzulu isilo Misuzulu. After later ngabo 10 inkosi uZondi release ivideo ichaza ukuthi yona ayikaxoshwa isasebenza njengomeluleki wamakhosi njengeso lesilo. Okusho ukuthi yibona abantu abenza ukuthi isihlalo singahlonipheki ingane zakwethu. After lapho ke kube sekuhlukana imibono eminingi, uThabane wenza nenye video washo isankahla ukuthi uLasizwe kuthelela. Nansi ivideo kaThabane. Ave ayikhohliwe ibone indlula mithi lo. Yonke into yazenzela nje. Le IFP yakho ufuna ukuyihlohla ngenkani kwisilo. Ngiyambuka nje. Kade ngimubuka ukuthi umdidi nje ulibele udunisisile nje ezweni. Kade ngimbuka nje. Yambuka nje wena. Wamalebe nje enyisha nje enye inhlunu nje le. Angazi mina ukuthi mani basaba bona laba nibasabani. UThula Sizwe nje uthi nimsabani mina ngiyazi lena. Uthi lo uvela dunuse nje aduniseliswe ngendlela athanda ngakhona. Mayezwa ukuthi akayibhalele incwadi, ayibhalelele umuntu akuthanda ukwenza lokho uyakwenza lokho ubona ngamaphephe ekusho. Uyayixova nje indlu enkulu uyayixova. Ngasho waqala uyixova ngeemoto zamakhosi lamalebe lawo. Ngasho ubukhosi buyobulawa uThula Sizwe mina ngiyentshela futhi lento engintshela yona niyoze niyibona nanga umuntu oyobulala into yasendlunkulu nanga yazenzela nje wenza konke akuthandayo vele kudunuse nje izinto ayithandayo mayezi ukuthi adunisele ngapha udunisela ngapha mayezi ukuthi adunisele le udunisela le wenza nje lokho akuthandayo akalawulwa futhi bamesaba Mombheka bavele bemsabe. Ngazi amalebe la ukuthi basaba ngoba phela ayikho lento enziwa uThula Sizwe wangempela. Ayikho. Abukho ubuholi kulomuntu. Lo muntu uphush iagenda yakhe eIFP. Ubhizi ulimaza amakhosi. Ngayisho lento yakhe. Kumanje uyasiqeda isizwe. Ngayisho lento yakhe. Mani ngafuna ukumbheka nivula amehleni uzoqeda nya ubukhosi. Ngoba ngayisho lento yakhe. Ngayisho lo mfana ufuna ukudilizwe ehlalweni ngayisho baba uMisuzulu njengendlula mithi ngwehlonipha abayede lona mqaphele lo uyasika isihlalo sakho ngesaha ngemuva usikapha ngembazi isihlalo senkosi usilahla phansi bonke abaseka inkosi ubajijela le ulahla phansi konke uzenzela nje umathanda avinjo mayezwa ukuthi ashonele uyale mayezwa ukuthi imoto zamakhosi wavelwa yinika iIFP kumanje lezi ezizophuma uzoyinika iIFP futhi asenzele nje umathanda siyathola nje siyambuka bamsaba bonke othamintuli bamsaba nje bonke bamsaba basaba umqonda nje hayi mina Ningakhohlwa ukusubscribe ngani zakwethu ni-share ni-comment ikhulu i-channel ezingane zakwethu phezulu. Danko.